Babatheleka abalandeli nabathandi be-ANC e-FNB Stadium. I-African National Congress izofinyelela kuvuthondaba ngomhlangano wayo wesiyonqoba enkundleni yezemidlalo i-FNB ngaphandle kwaseSoweto eGoli namuhla. Emuva kwezinsuku zomkhankaso ka-door-to-door ikhuluma emihlanganweni yomphakathi nokuxoxisana nezinhlaka ezehlukene okubalwa amasonto, osomabhizinisi, amaciko nabaholi bomdabu nabanye. I-ANC isonga umkhankaso wayo wokhetho namuhla. Umengameli we-ANC uMnuz Cyril Ramaphosa uthe unethemba lokuthi iqembu linomqulu oqinile wokhetho ozoqhubekisela phambili. Ubekhuluma ngesikhathi se-ANC isiyonqoba pre-endorsement e-Gala Dinner eSandton, eGoli. Ngakho-ke imanifesto yethu iyimanifesto ngempela ezoyisa iNingizimu Afrika phambili. Sengize ngaqinisekisa njengoba sesihambe isikhathi eside kanye nomoya wezwe ukuhlangana nabantu bakithi emizini yabo nokuhlangana esigangeni kanye emgwaqweni, emahholo emihlangano, emasontweni futhi kukho konke esikuxoxile. Ngiye ngaba nokuqinisekisa ukuthi sinalo uhlelo lwangempela, uhlelo olusebenzisekayo kanye nohlelo oluzofezeka, kusho uRamaphosa. NgoLwesine, unobhala jikelele weqembu uFikile Mbalula uthe uwulindele ngabovu umbuthano ohanjelwe kahle. Uthi izakhamuzi zasendaweni ezakhele iDiepkloof zizomashela enkundleni yezemidlalo njengokukhombisa amandla. uMbalula ukhulume nabezindaba eGoli mayelana nokulungela kweqembu elibusayo umbuthano walo wokugcina wokhetho. Unobhala wesifundazwe esizosingatha lolu hlelo, uTK Nciza, uthe inkundla izogcwaliswa ngabantu base-Gauteng. Kulindeleke ukuthi uRamaphosa akhulume nezihlwele ngaphambi kwehora le-12. Ezangalesi sikhathi ubusifundelwa uSinothile wakwaMaphumulo kweNkanyezi News.